أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. Sengathi Allah umdali wento zonke, umdali wezulu nomhlaba, angabusisa ukufunda kwezwi lakhe. Ngicela Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Assalamu alaikum, ukuthula makube kini. Ma-Afrika amahle, silokhu siqhubekile nje nokuvula abantu ingqondo, nokuvula abantu imiqondo, nokwethekela abantu iqiniso. Siletha njengoba linjalo, lingaxutshwe nalutho, liyiqiniso nje njengoba linjalo. Bafowethu, ngisaphinda futhi ngiyayiphosa inselelo ngalombhalo weQuran, ngalesisambulo seQuran engisifundile, ngiyayiphosa futhi inselelo. Labo nkulunkulu benu, maNazaretha, maKristu, maRoma, maJuda, mawasithawa, nina enikhonza amadlozi, labo nkulunkulu benu abangadalanga zulu, abangadalanga mhlaba. Lalela-ke, owami umdali odale mina wadala wena, wadala nalabo nkulunkulu benu enibakhonzayo namhlanje. Uyayiphosa inselelo, uyanitshela ukuthi yini yena ayidalile. Allahu Akbar. Khalaqa as-samawati wal ard. Udale yonke into esemazulwini nayo yonke into esemhlabeni. Uyofunda kwezakho ukuthi mangithi yonke into idalo uye, ngichaza ukuthini? Wena owakho uNkulunkulu mNazaretha, wena owakho uNkulunkulu mKristu, wena owakho uNkulunkulu mRoma, wena owakho uNkulunkulu mwasithawa, wena owakho uNkulunkulu wena nyanga, nawe wena okhonza amadlozi, udaleni. Ngiyolokhu ngiwubuzile lo mbuzo ngoba wami uhlale ngitshela yena ukuthi yini ayidalile. Awulalele nje ukuthi uthini. Uthi wahuwa alladhi ansha'a lakumus sam'a. Allahu Akbar. Futhi uyena owanenzela izindlebe. Allahu Akbar. Uyena odale izindlebe zenu. Allahu Akbar. Wal absar. Uyena odale nani? Uyena odale namehlo enu. Allahu Akbar. Wal afida. Uyena odale izinhliziyo zenu. Allahu Akbar. Allah umdali weinto zonke mkhulu kakhulu. Uzwile mNazaretha, owami ke mina ngimkhonzayo, uyakutshela ukuthi yena udaleni. Udala indlebe zami, neindlebe zakho, neindlebe zayo yonke into eyisidalwa ekhona emhlabeni enendlebe. Wadala amehlami, wadala amehlakho, wadala amehlo kaNkulunkulu wakho, wadala amehlo ayo yonke into eyindalo enamehlo. Wadala ngisho inhliziyo, eyami, eyakho, ekaNkulunkulu wakho, nayo yonke into eyindalo ephefumulayo ayidalile enenhliziyo. Idalwe yilo wami uNkulunkulu, wena owakho udaleni. Allahu Akbar. Vula amehlo umAfrika, vuka taki, wake up and smell the coffee before it's too late. Qalilan ma tashkurun.
Allahu akbar. Uthi Allah kodwa anibongi kukho konke lokho esenginibalele kona enginidalele kona bayingcosana ababongayo. Anibongi nina. La in shakartum la azidannakum. Ukube nibonga ngabe ngiyanandisela kusho umdali wethu. Anibongi. Okunokuthi nibonge nenze njani niyamthuka umdali. Nimbiza ngayo yonke lenhlamba nina amaNazaretha enembiza ngayo. Nimquba nezidalwa zakhe nani ninamaKristu lenhlambe nimbiza ngayo. Nimquba nezidalwa zakhe nimbiza ngestabane nimbiza ngenkonkoni nani ninamaroma okunokuthi nimbonge niyamthuka nithi yena wadala uMaria ukuthi azozala yena. Yinje yonke lento lenikhulumayo. Nani ninama watchtower niyamthuka umdali ngendlela enimthuka ngayo. Nani ninenikhonza amadlozi abantu ade bephila phambi kwenu namhlanje nina nibaphendulile nibenza onkulunkulu. Lalela ke umdali uyaqhubeka uthi wa huwa alladhi yuhyi wa yumit. Uyena onikeza ukuphila uyena onikeza nokufa. Umdali wami nomdali wakho nomdali kaNkulunkulu wakho uyena onikeza ukuphila kimi nakuwe nakuNkulunkulu wakho nakuyo yonke into ephilayo emhlabeni. Allahu akbar. Wala ikhtilafu al-layli wan-nahar. Uyena oshintshanisa ubusuku nemini. Uyena wenza ukuthi kube khona ubusuku busuke bese kungena imini. Afala taqilun. Allah uyabuza ukuthi kungani ungasebenzisa umqondo. Allahu akbar. Kungani ungasebenzisa umqondo uyizibone zonke lezi zinto lezi umdali wakho akutshela zona. Wa huwa alladhi ngeqe u79 wa huwa alladhi dhara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Allahu akbar. Futhi nguyena onenza nande emhlabeni. Njengoba sanda nje emhlabeni sizalana sanda kuyintando yakhe kungumusa wakhe kungamandla akhe osenza senzani sande emhlabeni. Allahu akbar wa ilayhi tuhsharun. Allahu akbar. Uyena futhi esiyoqoqelwa kuye sonke. Uyena owenza sande emhlabeni uyena esiyoqoqelwa kuye sonke. Mina nawe noNkulunkulu bakho. Wena mNazaretha labo uNkulunkulu bakho abaningi enibakhonzayo abahlukene. Nani maKristu labo uNkulunkulu bena abaningi enibakhonzayo abahlukene. Nani maRoma labo uNkulunkulu enibakhonzayo. Nani maWatchtower nani ninenikhonza amadlozi nithi ngoNkulunkulu benu. Bonke labo uNkulunkulu benu kanye nami nani. Umdali uthi soqoqelwa ndawonye ngelinye ilanga sime phambi kwakhe. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Liyeza lelo langa lapho abantu bonke kanye noNkulunkulu babo labo babakhonzayo abayobe bemile phambi kaMdali odale yonke into. So mNazaretha, mKristu, mWatchtower, mRoma nawe wena okhonza amadlozi ngisayiphosa inselelo. Abenu oNkulunkulu benu badaleni wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.